yena kasho ukuthi cha thina endlini sahlala phasi endlini kuyimina ubhuti uMachiya ubaba uyena usisi ingane okungconoka angasho ukuthi kuwumndeni. Ngithi mina mhlampe emndenini wabo mhlampe bayizindlu eziwu5 emndenini ngoba umndeni osukhona ababaningi asibaningi kahle kahle why sebezokhuluma indaba ukuthi bahlala phasi bewumndeni. Kukhona ubhuti owayikhuluma lento uZweli isanda kuqala nje ukukhulunywa uZweli lonto akayazi naye njengoba esho ethi yena akayazi and indlela sebukeka ngayo uGugu sebukeka njengobaba noma njengomkhulu. uGugu wa1978 mangingaphazami shouthi ukuhlala laphana sekumenze kwangathi manje sephenduke wamdala yabo. Mese kube nemibuzo kuwukuthi lento bese siyikhuluma nje ekhaya sesize sesa create igroup makade kukhulunywa omunye aposte ngalento makade kune video efakwayo aposte groupini yethu ixoxe lento kwagcina kuwukuthi into ebuzwayo okay lengane yayino 9 years iyazi ukuthi umalume wayo wesontaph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 esonta
uyalala ngemuva nangaphambili. Okay-ke kuyilaleni kwakhe emuva nangaphambili. Zonke iy'nsuku ibilala nomalume wayo. Kukhona ugogo wayo, kukhona umkhulu wayo. Ezinye iy'ngane bezilalaphi? Zilala ku-round. Ugugu benendlu yakhe eyi-flat yodaka kade lala kuyona yedwa. Okay-ke ngesikhathi-ke bephuma-ke iphuma yona iyolala nomalume. Bekhona ogogo benomkhulu belala la ekhishini. Kuthiwa ingane ikephi ngoba phela besilala khona zonke iy'nsuku elala nayo endlini. Wena Xolo. Yebo mama. Neli ngicela uvale i-mic yakho mami, Yebo. please. Bangumsindo. Wena Xolo. Oh nice. Yes mami, ngesikhathi nikhula i-gap age yakho nekanonhle ingakanani? Mhlampe sishena ngo-5 years. Kuyikona 5 ukuthi yes, kuyikona ukuthi asihlali endaweni eyodwa. Ngeke ngikwazi ukudalula ukuthi ngihlalaphi yena uhlalaphi. No, akubalulekile kudingeka lokho. Yes. Sengisho ngifuna ubona ukuthi i-relationship yenu nikhula yayingakanani kwakunjani. Asikaze size sijwayelane kangako. Angikaze ngikhule Besihlangana ngandawonye. nje ngazange size sikhule ngandawonye ngoba asakhile endaweni efanayo. Kodwa bekuthi Akekho omunye makunezinto oyi- emndenini bekubonanwa bekuhlanganwa. Ngoba ngalesa sikhathi mina kulesikhathi sakhe efunda ugrade 3 wefunda eCarisbrook primary eleza sikaMbhele. Ngaleso sikhathi mina mangingaphazami bengifunda ugrade mhlawumbe ugrade 7 noma grade 8. Ngizama uku-understand lo msindo onguzwa ngazi ukuthi uqhamukaphi bangithulekile la endlini. Uyazi Okay. ukuthi yebo. Ngaleso sikhathi wayefunda e-primary nami ngangifunda e-primary kuwukuthi ukubonana kwethu besibonana makuthiwa mhlawumbe emndenini kunezinto ezithize ezenziwe like makuthiwa kushoniwe isikakhulukazi. Ngoba into eziyimicimbi before bezingenziwa nje bekungenziwa kodwa nje emndenini wethu njengoba ngisho ukuthi umndeni obungemningi awumningi akuwona umndeni unezindlu eziningi. Manje leyo-ke twistayo kodwa ngithe mina nje ngoba lento Ngesikhathi okay, akekho maybe wena omjwayele because manomndeni namakhazini nibaningi. Bakhona maybe uthi maybe amakhazini a-close naye uNonhle akhule bonke. Abekho abanye obaziyo abaseduzane naye, abakhule naye, enizwanayo nabo. noma bekhona kodwa yabo noma bekhona kuwukuthi lento vele akekho bekayixoxe ayikho ingane bekikhulume ngayo nomuntu nje obekaxoxe njengoba sayizoqhamuka manje and beke khona ama-sign maybe abonisa kuyena uNonhle ukuthi hayibo phela niyabona le nto ukuthi yazi kodwa umzali ubani akekho right. Yes, akekho right. Kuthiwa phela wayekwenza ukuthi nokuthi ayikho kade ingazi ninothisa into enjalo nomndeni. Mina-ke hayi benginganothisi lutho mina ngoba vele bengikade ngingahlali nabo nje ayikho into ebeyitheni Hayi uthi wena vele awekho ama-sign ayikhona uba ngisho esikoleni wathi uma ihambisa incwadi angazi incwadi yokuthini kuthiwa uthisha ngani noma uthisha noma-social worker lanqaba ukuyisayina. So hayi ama-sign ayingekho noma kulona babonanga lutho futhi.
uwumuntu ostrong veleni uyilembokodo le-strong ethi noma kwenzeka izinto ikwazi ukuyimela ignorant. Into nje engizibuzayo ngithi mina emakhaya amanzi akhiwa emfuleni and kwi-distance kulo mfula abakha kuwona uma kuyokhiwa amanzi. Nje bekungekho nto mhlawumpe ukuthi indlela yokuhamba ukuthi useshintshe iwalkie ngoba kunomonakalo ngo-first day-ke esikoleni kwi-distance ukusuka phezulu kubo eya esikoleni lezansi why kungisho othisha esikoleni bebenganothi ku-first day le nto ungathi iba nzima kuwena umdala ubreakwa usumdala how come eyingane yena. Ishiyane. And then uMamtuzi umuntu onjani? Unenhliziyo elikhuni, umuntu onjani? Loyo nje umuntu ongeke uze ukwazi ngisho ukumbeka enhliziyweni ngathi uthi akanayo kwayiyona ngathi ayikho ngathi akanayo kwayiyona njoba nje besaba ngisho ukukhuluma. No, basabu unknown. Okay. Lo wamuntu Kubuhlungu ukuthi kahle uyadinga umkhuleko ngoba phela mangabe umuntu onjalo uyadinga ukuthi nena umndeni nimkhulekele ngoba phela mangabe esebona ukuthi uhlulekile ugugu uzozama enye iplani ke shoot ukudestroy another family. Kodwa nje vele manje akasena chance yena nje kuwukuthi abalinde until kuze kuthi lento iyaqedwa njoba singenelelwe nabantu abaningi kangaka abameli abathize bonje imkhakha ethize bese yingenelelile yena kalinde ukuthi naye lakhe ithuba lokuthi ayoboshwa liyeza benononhle wakhe finish. Mara uNonhle akanacala guys. Hayi ukuthi ngoba ngimele akanacala uNonhle. Yena kangithi uyabona manje. uNonhle unecala lamanga. Unecala lamanga semdala manje kusaqhamuka. Eqaleni angithi wefidwa. Asike eqaleni wefidwa. Ufidiwe namanje uyasaba. Yini angayisaba manje semdala umuntu usenengane. No, you never know ukuthi lo mama umthreatenishe ngani. Maybe uthe uyazi ngaso uthe kuyena yabo leli cala leli ngabe lisilahla wena ozoboshwa. Mina ngenze ngiboshwa. And then ngebuka lo mama enimsho ukuthi unenhliziyo elikhulu ngaleyo ndlela ezosala nezingane zakhe. Ungavuma ukuhlala ingane akuhlala nesilwane osisabayo nawe. So maybe naye uzama ukuyivikela. Hayi kungenza ukuthi impela uNtuzi khona ingane indlela ayisabise ngayo ngoba hayi ngathi uyasabeka lo Ntuzi. No mina uNonhle mina nginakho ukumzwela. Ngiyamzwela nje kusema. Yazi kodwa mina kumele ukuthembisa ukubulala wakuthembisa maybe umthembisa ukuthi uyabona nje once nje lecala silahle wena uzoboshwa mina ngenze ngiboshwe mina zake ngisindlonguliwe wena wathi maybe usejike kwa statement wathi yonke lento esho uNonhle uyena wazawumtshela lokho. So naye mekebuka uzibone sejele nje yena asimebuka ingane zakhe izosana lo mama ukhohlakele kona isikole uNonhle uyakhohlwa uNonhle ukuthi kunesimo esifikayo sokuhamba komzali. Umzali wakhe mangingathiwa kulonyaka akavela ashone hlapha aguluma wakhe ashone phezulu kwesimo azobe emshiye naso uzophila impiloni. Uyamsaba uNonhle uyamsaba lo mama wena wakwazi wena manje noxolo unengane yakho intombazana umfana because nabafana badlwengula uyafika umfana wakho ekhaya kwenye intombazana yakho ithi ma ngidlwenguliwe uthatha wena ungathatha induku ushaya ingane ithi dlwenguliwe uyishayelana ngoba phela ngabe ulandela leyo nkulumo kumele uhlale phansi uyizwe uthithini. Hayibo induzulane nayo lobuhlungu bayo. So nangesho yena lo mama lona uNonhle yini engamenza ukuthi abe against lo mama. Ayikho kodwa yasatshwa lo mama ngoba saba ngisho ungena bayamsaba. Mpaso phezulu lo mama ingozi lo mama. Kodwa nje bafethu iqiniso nje ukubona umsaba wawena lo. Hayibo nginandaba bonke bayamsaba nophakamani bayasaba nje ungena. Lalela mina kukhona ulive engangibona last week. Ngikhulume manje angikhulume angichaza ayikho into enginichazele yona bekuwukuthi nami nje ngibrifa lokho nalokho ayikho into enginichazele yona ku live last week kwakade kukhulunywa la ngilalele ngirequest bangangi-accept ngibuye lapho ngilokhuze ngifollow umnyusisi ngimtshela ukuthi akangikhulumele bangi-accept indlela engase ngidinwe ngawo ngijuluka indlela ngathi ngisuka bangi-accept wema futhi ngakhuluma ngachaza manje ayikho into engiyichazile. Ngicela ukukutshela ukuthi ngazi ukuthi ngibona kuma-comment kulo kuthiwa hayi ngeke sisivale manje ivale ngabachazela
saze sadlula. Kathi sengithi ngabona ama-followers ahlapayo 90 something. Sesiphumile ku-live ama-followers 90 something kwaba bode bangitshela ukhumbula ukuthi ukwi-panel lana awukhulumi nalo muntu kuphela noma nalabantu abakhona ukhumbule lana mase ukuthi ungaba nenkinga kwayinoma inini hayi ngathi nje akusenani akunandaba. Manje u-Antuzu nje manje wasezimkhalela nje akaze abe na something esho emndenini nje usenabo utata imali uye sele yedwa kubo usenobhuti wakhe lo munye nayo ikhome ngathi uyidlela imbambi noma utata wabo ubhuti bakhe bawu-2 ubhuti bakhe bawu-3 nje kubo bakhona mese kuba ubaba wabo-ke ngoba uma wabo akasekho mese kuba umuntu baba ngicabanga ukuthi kwayena udidekile emqondweni nkosami kubuhlungu ugele uNkulunkulu wami and yabo nje kwabuhlungu umzali uzigugele Nkosi yami bandla ubamdala hayibo useyinto nje ehlezi ihleli kwakhe akasahambi ngisho ukuhamba kuye emndenini akekho nje nomndeni nje u-anti noma u-anti wesihlobo njengoba usho ukuthi umkhulu wayinamakhosikazi amaningi akho noma umamkhulu sizeni okwazi ukuhlala nononto phansi ukuthi hayi bo dadewethu ngeke mntakamama mntakamamdala asenze kanjena sizama uyilungisa lento siyifamily akekho nje uyabona ukuthi mina lento ngendlela engiyibuka ngayo isukunyelwa manje njengoba ngisho ukuthi kwabobhuti mabeyibona manje ngoba isikhulunywa lento kahle kahle yonke into esho ukuthi babeyenza babengabatsheli abantu bomndeni ngoba phela umndeni vele awuhlali ngokuhlangana kugqagqenwe noma bekwenziwa izinto bekufikwa akekho bekakhulume leyo nto akekho bekabuze futhi leyo nto ukuthi hayibo kuqhubekani kwenzakalani akekho beyibuza. So nje manje lento ivuthwa manje ugugu ezoboshwa ugogo besaphila noma ugogo besengasekho besakhona mawakhe nogogo wahluleka ukuthola amandla okuzama ukhipha undodana wakhe hayi baba zange bazibasho lutho hayibo zange kuze kushiwo lutho lapha kube nenkulumo nje ezwakalayo ukuthi kuthiwa nakho lento engiyibuzayo ukuthi makuwukuthi bathi bakhuluma bewumndeni kwahlalwa phasi kwathiwa lento fanele ilungiswe as umndeni omuphi shuthi bayikhuluma endlini bodwa-ke bewu-3 shuthi bakhuluma bekodwa bewu-3 yes kungathi kunesimo esikhulu kangaka esinjena kuzokhulunywa into enjena ukuthi hayi bayikhulunywa igqitshwe hayi bo kahleni khona ukuthi wapheka ukudla bahlala phansi itafuleni hayi budla kanjani wamphakela wamnika ukudla wadla ngoba efuna ukumbuza hayi kholude ulokhu njani wena oxolo uma kagugu ngithi uthi ugugu wabosha ubama wakhe esakhona ewe wathini yena uma kuboshwa ingane yakhe yini ayenza mhlawumbe shuthi phela naye ayikho into eyenze njengoba kwaqhubeka waboshwa nje shuthi akashongo njengoba ubhutizwelu wayesho ukuthi babemsaba babemhlonipha ayikho into abayikhuluma even ngisho abafowabo ngani na babazi ukuthi vele phela uyena obondlayo uma kuthiwa bayamkhulumela shuthi uzobaxosha noma uzobancisha ukudla shuthi phela manje ngicela ukubuza nasithi noxolo mayeseshonile umakabhuti Gugu khona owaya yini kuyomtshela ngoba phela ngeke ngabona umngcwabo la mina bengazi ukuthi iboshwa zakhona ukathenda umngcwabo khona owaya yini mhlawumbe wayomtshela-ke ukuthi umama seshonile mhlawumbe wezemngcwabeni into ezifana nalezo kodwa emngcwabeni wengekho sho ukuthi abamtshelanga kusobala emngcwabeni wengekho ngoba anti buka ngathi maganga lomuntu bade engavisiswa umuntu nje wathathwa nje wafaka wayolahlwa ngoba kanti manje akekho nje nowayeke eye even ngisho ekhaya akekho weke eye ngoba akekho wesayitshela ukuthi usaboshiwe sisinina ke nizosha ninqonqa nina hayi siyakuthola ukuthi into wena nizovutha kele hayi nizavutha banenhliziyo eziphuni bonke kulomndeni mina ngicabanga ukuthi umndeni wakwaDlamini umndeni wenu oxolo nini yabo manje isikhathi sokuthi iWorld Cup call lena ukuthi hlanganani umndeni nithandane nonke nikhuleke nje ukuthi alisuke leli demon leli because buke ngazi ukuthi omunye nomunye umind ibusiness yakhe nomunye umind ibusiness yakhe kanjalo kuhlangana ngaleso sikhathi kuthiwa kwenziwe something noma kushoniwe noma kwenziwa kuphele futhi ukuthi kuqhubekane empilweni yomunye akekho nakomunye ngalokho uNtozulo yini isikhondla yini uyashayana or uyathethisana usemlonyeni or usezandleni or ubuye yonke indawo ngempela mina understand ngempela unowami mina nje nami ngazalwa nje niyamdikani ingangimhlonipha Nkosi yami no Antuzo nje angifuni next ukuthi azagcina engivakashela
Hayi, hayi. Mina ngithe nje ngifuna ukuyazi kahle-ke ngo-Good. Kule weekend ya-Good Friday. Yile ngifuna ukuyazi khona kahle. engathi ngayintatheli ngibe lapha kini ningangiboni. Ngiyafisa. Fika njengomntaka anti wakhe angithi ontuzi baphila impilo yabo ngeke bakwazi nokuthi awusiyifamily. Nami ngingafika nje ngithi umntaka anti ubani wayezalwa ubani. Yes nje. Ngeke bazi. Mara ubuza omunye umbuzo. Amawisile akhe ayovela laphaya. Akhahamba nje umbona ubabudlamini. Ngathi usho njalo Usa. Aya kombhekela wase-Carisbrook. Yayikhona la Usave wrong. Guys ave wrong. Angimazi isicethe sakhe. Hawe Basi yabo nje ubaba Dlamini wena Xolo nguyena okhethiwe lapha kini ukuthi azolungisa lesimo because now isikhathi sokuthi nina niwumndeni yamadlamini nihlale phansi okuyiphasika nibambisane nikhuleke nikhulumisana ukuthi lento ilungiswa kanjani ilungise niwumndeni nisukumele niwumndeni nilungise lento ngoba lento izotheleleka enganeni zenu Ey'nganeni kunjalo vele kuzoba njalo. umntaka Futhi kunjalo. yena nimxolele umuntu ngacala nkosami Futhi kunjalo yabo nje. ubani wanaqala Siyabuka sisi kunjalo. unonhle unonhle Akanalo hayibo. uyabo unonhle wakhe. noma wakhe cause unonhle manje wayengithi icala unalo wayesemncane ngithi mayesho khona manje unonhle usemdala manje unonhle bekumele ngabe unonhle uneqiniso unonhle icala unalo ngoba semdala manje bekumele ahamba ekubani bomthetho ukuthi ngisaba umama uma lento yami akayenza khona umntwana uresho babakhe waqamba mangwathi uresho babakhe mara ukhonile ukukhuluma ukuthi umama wami wayethi ngenze so yena unonhle yini nemvimbayo unalo nje lonke usaba mengathola umuntu othi nonhle wozohlala la kumini bese uhambe ukhuluma icala iqiniso maybe uzokwenza lokho maybe usabuthi uhlelo nalesi simo unonhle naye mina ngiyamblame abe noma wakhe nje ngathi bangothola times 70 lo mlilo esokweni akekho ngcono nomlilo sakhe mangabe umdlisi umsebenzi sakhe unayo umntwana yena unonhle umntwana Unonhle bafethu yini amantombazane babafana Advisor makayixoxa lento bebethi waya lapha. yabo unonhle akamsaba uma wakhe. wayemvikela pho wayengamvikela engabuya ukukhuluma ukuthi hayi uma wathi ngikwenze lokho wathi angithi lamalungu wathi angithi mina nebalukhulumile kanjalo bese izomprotector vele siyicountry bese ngeke sivuma ukuthi kube nento eyenzekalayo kuyi lokhu uyakwazi so nje unonhle nje nonina nje ziyafana nje lezinto nanokuthi ngempela kona nanokuthi unonhle unalo ilungelo lokuthi mekufika intatheli athi nje no comment angasho lutho nje usaba uma wakhe noma unqena into eziningi so nje usaba uma wakhe noma usaba uma wakhe nje uyamsaba uNtuzu wena ngathi uzoba inkinga nje uNtuzu nje uye oyinkinga nje emphakathini akumelanga nje abe semphakathini izwana usinga lo emphakathini mina sakhaya nokumbona lo mama uyahlina unjani yasengifuna ukumbona uthi Kodwa nangu unonhle nepicture yakhe sisi nje ngingamazi nginayo nje ama picture yakhe nophethuma wakhe. Kodwa lento le yakho unonhle wathi engasazali ekhulelwe sekufanele abelethe kungabeletheki angithi kwathiwa fanele enze inhlambuluko angithi wayisho eyokuthi hayi umalume mina inhlambuluko engibuka ukuthi iyona ezongikhulula yokuthi umalume vela akayenzanga lento la kwazi ukuthi azale sezele yes wakwazi ukuthi abelethe useshilo ukuthi umalume wakhe iyona-ke lento lesekusetshenzela phezu kwayo ngoba unonhle wekade eyishilo manje shuthi uma wakhe uthe meyibuka lento ukuthi vele izobafaka enkingeni wayishintsha uma wakhe kwawukuthi kwistori kasikhandiwe kwabusha kwahlala phasi kwadingida ukuthi cha-ke mase kufanele kuthiwe ngoba vele unonhle useyimoshile washo ukuthi umalume wakhe akakwenzanga lo naye nofulisdom nje naye ngoba lento izofaka inkingeni ngabe yena wasimadala nje waye emaphoyiseni wathi ngicela ngikhiphe umalume agcina ngazivele emphakathini idaba umalume waphuma wayiphila manje sinkulu njengoba isikwi-country nje kwi-country manje le njengoba eney'ngane lento ingaphenduka yenzeke ey'nganeni zakho unonhle ngisho nje nangabe uney'ngane zabafana ayisowish angifiseli into enhle kodwa nje ngifisela into kunonhle lento hayi
Into vele ungayazi ukuthi angathiwa nonhle athatha uyafuna ukuthathwa avalelwe somewhere abuzwe. Ashawe azakhuluma iqiniso. Khona nje unonhle yabo nje nanomfana othandana nayo nesibindi. Mhlawumbe bengazi umfana wabantu azomzalisa kodwa manje nje kumele ngabe nje uba single yena nonina for the rest of impilo zabo bangabi namadoda ngoba ungena ku Mekubalekile umfana nje wathi lo mndeni kanti unje ngeke namba bazongifaka ejele. Ababaleke ngenyawo zombili ababaleke abafana bambalekele mabebona yena nje babona ihoho babona inunu abahlale benje Abaleke ngoba kusasa uzothi benze ukuthi. Sawubona busabusa. Lelithi uma kuwukuthi umuntu oyedlwengula ingane kwakuyisoka lakhe solakala ukuthi kwakuyisoka lakhe why bengathanga mase becabene bese hambe yosho ukuthi kahle kahle ngithe kuwena Thula relax konke relax ngabe sengimphendula-ke ngithi ngizama ukumgeza phela nalapho ukuthi akayeke lo msangana ucabangayo ngoba uma ngabe iqala umuntu ngempela usushila ukuthi wuye kunzima kabi ukoshintsha ngoba kufanele ukuthi usushintsha wenze sure to sacrifice nangawo uqobo hayi nalapho still sengaze sacrifice ngogazi lakhe pho ngathi yes imndeni ayizwani hayi mina ungangitsheli ngomndeni wakho hayi nakhona uthi uyakhuluma bekubeka bhampa sibhampa khuluma sisuye kungifaka imibuzo hawu sekuyaliwa ingane abhutu abantu akekho right guys hayi zizombulala inkinga. No guys ukhetha abahle ngathi usafanele ahlangane nabameli. Kukhulu akwazi esingakwazi thina. And kukhulu. Yes. Manje inkinga useyisho lo yena sonke istatement. Yebo. Usedingwa nje ukuthi aphe kwabo umthetho. Akakhulume leli because unalo iqiniso lazothi siyazi simzibile samziba izolo bese ngithi hayi mhlawumbe ukhetha abahle uyashintsha hayi uba right ngathi ngiyabona usexabana nabantu futhi wagcina ephumile kulokhu bengithi uba kahle efika egxeka omunye ulive esijwayele ukuba kuwona wawugxeka wabethi hayi lona ulive uyaphila lo awufani nalaba abanye hayi kwa right ngithe ngiyabona usexabana nabantu futhi waphinde waphuma angazi mina ngempela yini inkinga. Guys, ngicela sitepheni screen sishare no live. Hayi ngiyababaza. Bantu abangenayo ngicela nicofe plus sign eduze kwabantu abakwi panel ukuze nizohlezi nisharelana live mangabe sisonke. Cofa plus nalapha ku host. Host ucofa plus phezulu cofa plus host nokuthi nje sifanele ngicela ukubona izinamba zabo inyoka abafethu ukuze bezokwazi ukunisherela kwilokhuza abafuna ukurequest abangene phezulu nabo bezokwazi ukuthola abanye abantu kanje ngicela ba request ezansi requesta konje lezi ngane ibulalana nje kuthiwa isele zodwa ngoyigadi hayi angisazi ke wenzani phandle uzuwe nje aha hayi yini ungabashayi bo kodwa fezeka awubangani manje awulani isoka lakhe ngijodle ingane webhuti. Okay yini enisondeza pho naye ukuthi uzomazi kangaka Abo manje indlela osobuza ngayo ngazi manje angathi sengimazi cha sengifisa ukwazi ukuthi ungaze ube kanje yini ekusondeza kakhulu uzobe kangaka uzobe kale ndlela leyona wisho indlela cha le ndlela nje owaba yiyo nje ngalelalanga ukuthi phela ngabona attitude wabanayo sengibuza ukuthi yini ekwenzayo mina ngifuna ungichazele mina into ngisho yodwa imile ijiki ukuthi akufela umama ngokudebate umuntu bese uba against leyo nto bese uthathe like uyenze personal reward yakho bese ubiza inhlamba then mase uresponda sekuthiwa hayi uyadelela because lokho khombisa konto veli sebethathile side abanye lithize
mina khetha abahle ngabona mina ko-1 no-2 inhlamba lapha nayibhale namba kuma-comment. Yabona shutha awubonanga ke laqala khona. Shutha awubonanga phela. Ngoba Angithi ngazama ngakho ngizama ukureply kuyona. ungichazele ukuthi kahle kahle umi kanjani umi kanjani kahle kahle. Ngiqondile mina ngimi kanje. Sengisho ukuthi le ngane le uNondlo uyazi kanjani ulakile kuhlanganisa kakhulu naye. Angihlangani naye yabo lo mbuzo wrong lo mbuzo uhlangana kanjani angihlangani naye. Just like umakhelwane mase uthi yahlangana so Hayi lokho kade ngifuna ukuzwa ukuthi umakhelwane sengiyakuzwa mase uthi umakhelwane. Yeah umakhelwane. Angithi abona sengisho angithi aboma ngabe uzongibuza ukuthi uhlanganiswa yini noSane lemthungo. Yeah. Mhlawumbe noma noFezeka noma noKhetha abahle. Angandobe sengizinikeza impendulo ecacile. What is the relationship? Angithi manje sengizobe senginikeza impendulo ecacile. Yeah. Angithi ngizobe senginikeza impendulo ecacile ukuthi uSanele Mchunu ngihlanganisa naye ukuthi mhlawumbe umakhelwane wami noma mhlawumbe kade ngifunda naye. Uyayibona lonto? Hey. Oh, okay, no, kulungile Sene. Alright, okay. Unganyuka weKangwekazi. Unganyuka nabanye abafuna unyuka banga requesta. Ela sisepheni screen guys. Ngeke. Hayibo uyakhuluma lo bhuti and uyambona ukuthi yonke into ikhuluma ngoba uyayazi akafuni siye la esifuna ukuya khona ufuna siye la ukufuna khona yena thina ukuthi sibona kanjani cha elakhe iphuzo kufanele sisebenze ukuze kuzokwazi ukuvaleleka uGugu yena nabenzi bakhe abenza naye lento yazi nje yazi guys wazwa ngikhuba umuntu wesilisa. Hayi guys ngingakhubeki kakhulu bo. Kwehlula ungabeka liphi iphuzu uyazi mfethu ngimbekela into eclean eyenzeke phambi kwami yazi afika esiphethweni cha still ufika nokodwa ngoba ufuna ukusho something phezulu kwalonto. Hayi So guys, kunabantu abahlala benama lives lapha ku TikTok and they are actually saying ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu wadle ngula Nonhle Dlamini inesi yaGugu Dlamini kwaba indoda yaNtuzu uNtuzu uma kwaGugu uma kwa Nonhle right. So babona ukuthi njengoba sekwendekela ukunqona basulele liqala kubani uGugu ngoba naku phela uyasho ukuthi even after 16 years uyasho ukuthi yena qala le rape akazange lende uyasho nje ukuthi upendwa ngemsobho inyama angakayidlanga. Please do comment ukuthi what is your take mayelana nale story. Mina nawe siyibona na kule dark video. I'm signing out. Goodbye.